asenzeni ukuhlonipha Mabalengwe ngoba sivakashelwe ngunyaka yakwesinye isizwe kufanele nxa isifikile ekhaya ngunyama ngokomthetho nje bekungafanele abafana behlale kanjeni ehlalweni befanele ngokomthetho baguqa ngokomthetho madoda guqani ngoba manje khona ngunyaka ngoba uyosuka iqala igilasi ngoba sifundisa inhlonipho manje nalonke izwe ukuthi amakhosi ahloniphe nakhona Mabalengwe bekufanele aguqe manje sibona ukuthi uphuza ukuvuka kanjani ngosaphuza ukusuma Mabalengwe isikhathi esaguqa uzothi akusavuki kwaba masinyana manje ke ngiyami lapho sulate ngoba ingonyama isingibusisile ngingenisile eSouth Africa kwazise phela nguzulu phaqa nguzulu macanza ngase ngibona ke isilo sethu impela sesithumela ke nawo asendlunkulu ukuthi akeze azosigcinela usiko ukuthi inkosi ingeniswa kanjani manje umuntu ehlabele ekhaya sawenza umcimbi izolo kwakuhle kwadela sayifaka newashi ngabonga kakhulu bona wonke ubukhosi phezulu esilweni sakithi bona wonke amakhosi singaphansi kwawo ngayobika nasenduleni ukuthi cha nginehambeli ezikanje kube isibusiso esikhulu kakhulu kimi ngibone ngumuntu kakhulu ngibona ngumuntu kakhulu ukuzonyathela nje kwenkosi ekhaya akusiyona into encane ukuzonyathela kwenkosi ekhaya kusuke kukhuluma ukuthi ikhona into ophathiswe yona lokungahlala nayo nje ngalolu yasuku ngoba sengithi ke namhlanje cha kungayiphutha masingawugudla uthashline sibheke Kwagudluzungene ngoba ngeke size sikwazi ukubamba online ngoba Kwagudluzungene phela kusemahlathini bahlala emahlathini lapha emanzini laba Kwagudluzungene manje kuyasiphoqa ukuthi sihambe ngotouchline manje yikho ke sengithi cha ngize na wonke amakhosi ephelele impela kusho ukuthi besiphethwe ubukhosi obuthathu eSwaziland iCongo iZulu Royal sibonga kakhulu ngoba bengitshela abafana ngithi ngomthetho ufanele makufika umuntu omkhulu ekhaya aguquke kuyangijabulisa kakhulu lokho ukumukela nje isilo esikwamanye amazwe kodwa ke futhi kuyangijabulisa ukuthi kufika abantu bakokhongo namakhosi akonajikela ngoba kuzosiza lokho kulabo abantu abangapha ngakubo abafike begahanga la eSouth Africa ukuthi bafike bedayisa ama-drugs la nxa befika lapha bese bethatha iy'ngalo emaflethini bethathe beyithuthe bezenze imphuphu kungcono nxa befika lapha kufike futhi izilo ngoba ngizosisesizokwazi uma beganga laba bantu sixhumane nabo sithi hayi bokhuzana abantu bengene eSouth Africa ukuze mase besuthi induku ungabe ngazi ukuthi sesinodlanga kanti fanele sibumbane sinama-Afrika kungijabulisa impela nje ukuthi khona into nefikahlalethile elethwa ngamakhosi noNkulunkulu ngibonge kakhulu ngizoyidedela inkosi ikwazi ukubingelela abantu bonke eSouth Africa ngizonikeza Mabalengwe ndoda kunogqoko lwakho nantwana engisafuna ungafisa ukuphinda uhlupheke uma ufika la ekhaya ngoba usuwenza umsebenzi sekuphoqa ukuthi ube nogqoko Kwagudluzungene futhi lo lagqoko-ke ilolu gqoko bengilokhufunela lona ngoba lezi ingqoko encane lezi ngeke ngibone sekuphelile sekuthi ngangilithole lelo yagqoko uyalemukela Mabalengwe lelo yagqoko ngiyalemukela yona ngoba phela ngidli ngedwa ngisengidla nawe ngibone ngathi uphanga kakhulu kodwa ucindezela kakhulu ngibone ngathi uphanga kakhulu ngibona ushayisana sigcwala sithi cha bafowethu abenginikeze i-team esuke eCongo ibingelele ama-African ibingelele naphesheya kwezilwane the king from Congo just great the Zulu nation. Thank you so much. I'm much happy to be here. This is my land also for my ancestors, so I don't know if much to say. One day then we will talk a lot. For now, I just came to visit my brother. I'm coming from Congo. I'm King Buki Nyembo, King Buki number 8. Then on Thursday, I will prepare myself so I can speak now whatsoever people would like to hear from me. Thank you very much. Hey, thanks a lot. My head. Thanks a lot. Thanks a lot.
cha bafowethu isikhulumeni iqini isiwagoqile amagoli king sengiyavala manje ngoba ngibonge kakhulu wena ukunene ngibongile kakhulu ukuthi abahlobo bengunyama uma bezivakashele eduze kwesihlalo uphinde ubalethe nakubantu ngoba ulapha nje nami ngithumekile bekufanele ngokomthetho nje kube khona uhlelo oluhlelekayo manje nami ngizwe nje thwaseni ngaphakathi nami ngoba phela bengengakho ngoba bengihambele isikole eMexico cha ngibonga kakhulu Mabalengwe ngibonga nje Mabalengwe wathoka kahle kangaka ngifana nawe ngana ngifana nawe namhlanje ukugqoka amagolide ufaka ijazi elingamali hayi ngathi elamandla lemuntu wenalo emazulu cha ake ngikhuze nantu langa lapha ku Facebook unabantu abayibuza ngoMabalengwe lapha abarobha abantu imali ngalendlela exabusathane angazi sengikhuze kangaka kodwa ngicela ningibuyiselembi ngoba ikhona lapha ku Facebook kunoMabalengwe ababhalwe uDr Mabalengwe abanye babhalwe uKhumlani Ntombela abanye babhalwe uMabalengwe ngabazi so umuntu ofuna uMabalengwe uthi nje emabalabala zetheno uzokungena kumina straight lapho oya ku Facebook abanye uMabalengwe abekho bafowethu zigebengu and yekani ukufaka imali ufakele umuntu ongamazi imali nje ungayifakela umuntu ongamazi umuntu oza kaMabalengwe imali akayifaki ufika nemali ngisho kuthiwa yokubhuka ufika nayo kumina ekhaya wenziwe lento ozokwenziselwa yona ukhokhelwe yona uhambe uyoyisiza ngendlela oyisibanayo ma uhlola online ukwenza njani ngoba nanhlola online masihlola online ngine account ye business account not savings business account kodwa manje ngoba athi ngilokhu ngiyelena nje iyakhuphuka kodwa lento ngaphela ngisafuna angisayizi ikhuphuka abantu abadala kodwa yini ndaba ngoba fanele ngabe baphakeme manje abantu abadala yini angithi uyabona nje since lokhu lento yakhuphuka la yazi yathusa nawe wacishwa balela ingoba yayisibamba uonline sifuna ukutshela wena ukuthi wena manje mfana wephesheya bayafuna uyabona kanti phela lento ibhidlika nje ngegama lendumandumane ibukeke manje ukuthi isibuya namakhosi angakanani nathi sesithola sesiphahlwa amakhosi akwandele bani okwenzeka thina kodwa nje angibonge ukuhlangana nawe ukuthi ngikwazi ukuhlangana namakhosi ngoba phela uzule wonke kahle kahle kuthiwa Zulu kaNtombela usho kanje labezitha hayi cha ngiyabonga Mabalengwe usutshengisa ukukhula manje phela ngibonga kakhulu Mabalengwe cha bafowethu ngibongela ukuthi ngivakashele ngiboke nenkosi king esuka le mazweni esivakashelile ngiyacabanga ukuthi amanye amazwe namanye ama-Afrika ayabona ukuthi thina siwuZulu bayabona futhi ukuthi khona esingakwazi ukuthi sikwakhe sibambisane sisonke ngicela nje kakhulu ukuthi abantu base South Africa abantu base Africa nabaphesheya kwelwandle uNkulunkulu angibusisele bona nenkosi ngoba ikhona nje ezweni sayo ekwazi ukuthi abuse ngoba nakhona ngathi usenkingeni nakhona ukuthi amakhosi abawafuni ngoba sezoqisha nathi ngoba phela lonke izwe amakhosi abawathanda abantu angazi mina ukuthi yini umuntu engathanda inkosi ngoba inkosi ikhona eBhayibhelini Mabalengwe safuna ukuthi manje ngoba sekufanele ukuthi nasokuxhumana namakhosi nje sekufanele ukuthi uzazi ngoba nje efikile nje inkosi ifanele sifunde ngoba ngelinye ilanga kuzoba nomcimbi ekhongo simeme ekhongo manje angifuni ukuhamba nomuntu ongahloniphi manje mangifika angifuni ukuhamba nofafa plan into ukuthi mayifika ekhongo sese ngiphoxe bese kuthiwa ngabantu ababukwabayo vele kuthiwa abantu bakaProsekhona futhi uphoxela noZulu wonke ngenzileko ngikho ngithi mina ukumukela isizwe kanje ngoba ngimazi ngoba Kwagudluzungene nje sithi unobani lesi silo ngiyazi ukuthi besize ngomcimbi wakithi omkhulu wazi usizogcobe ngonyama kodwa bekufanele sigcine sami kodwa manje uyabona ukuthi ukufika kwasula sengibone santhanda ngoba ngifike ngabaphatha kahle abantu uma bengifike enkulu ama-king ebengiwahlelise phambili nabantu abazikhulu ejile ngibahlela ngikusho ukuthi naye wabona lo muntu ophilayo ukuthi hayi le ndoda iyaphila lena ngisafuna ukuthi ngizoyibona angithi uyabona hayi ngoba mhlawumbe ngimuhle bayethi hawu wenzani manje wenza njani Mabalengwe befike ngenzani le ndoda manje
Phakanyiswa yini manje? Yenzani manje? Angithi kusho wena uthumele emazweni. Hayi. Ibamba online manje. Ayihlela ngezansi Mabalengwe. Ibamba online. Sikunya manje khopha eyehla Mabalengwe ayivele. Yosuka izinto. Usho kanje? Ya, khona kulesikhwama. Vanile system shoot. Sembonge kakhulu ivakashi nawe ukuvakashelwa na indoda le uMabalengwe. uMabalengwe ke ukufika kwakhe la ekhaya ejabule kanjena kuyangithokozisa kakhulu. Ingapho ngimtshela ukuthi kusuka namhlanje thina yena fanele ukuthi afundise abantu ukuthi ena into eziningi esuke zenzekile engayithathe ifake phakathi entezweni noma emqondweni ngoba into eziningi igcina sezikumphazamisa umuntu. Mina kahle kahle ngoba ngimtshela nje uMabalengwe ushithi wayithatha lezi zinto engamtshela zona ngangimhila kwa-Israyeli kuthiwa ukuhila umuntu mangabuthi basebenza kanjani bathi umuntu fanele umhile umqondo umhile inhliziyo ngoba ngendlela ayihlupheke ngakabehlele ngevanga kwabo ufanele vele ashawe ithluku ngoba kabesavuka umuntu ongakengayishawe ithluku. Manje lento ngiyangijabulisa kakhulu bafowethu ukuthi indoda efana naye iqhamuke isiphinde yenza izinto ezinkulu. Ngithi noma ngicela ngingekho endaweni ngithi ngimukelela abahlobo bamakhosi ebese kwazi ukuthi azafike na kwaGudluzungene. Manje ukuthi uyabona leyo nto leyo ukuthi wabona ukuthi ukulungana uMabalengwe akasondela. Bonke manje ngefika uGudluzungene uvuka umoya. Uyabona bayaphakama manje abantu abadala. Ngibonga kakhulu uMabalengwe. Ikhengu ethatha amakhambi inkosi. Kodwa ke angithi ukuyithatha udungu ukuthi mangibuye UK bese ngusukela eAfrika manje. Ngokusukela kusawo Zimbabwe ngithi ukuthi bese ngicela inkosini ukuthi gada ngapha makwelo hlangothi. Ngicela ngenze njalo uma sengibuye UK ngoba iyaphuma lento emva kaSeptember futhi le. Sebelizile futhi. Ngoba ayisebephinde bathayize ngithi mina no man ayikaphatha ayikabiki lento ayikawathina amakhosi ngoba fanele iyoguqa qala phela lethi mayizophuma futhi fanele kusuke bona qala eUK bezela ekhaya angikwazi ukuphuma bese sengivakashela inkosi imbonyama yaseCongo ngoba manje sifikile ekhaya. Kodwa ngeke uphelezele kulokhu mngani wami. Wathi wasala ebhanoyini ndoda esiloku sibele ukugqilaza abantu beshuta. Cha bunguwe Mabalengwe ngangithe asheshe. Ngithi asheshe ukuthi ulindele izinto ebhise ihamba e-airport. Mabalengwe wakusho ngishisa nebhanoyini saze salinde kwasethathe kusele sithela sobabili. Mabalengwe lokhu akushuthi ngithi ayibuyeka abantu wakusho ngishisa nebhanoyini kaphesheya. Yazi Mabalengwe ngiyahamba na-airport ngawugijima ofanele ngifike kusesenesikhathi. Awungitshele kahle kahle wena wakhuluhlala nogogo. Hayi lutho. Wakhuluhlala nesalukazi wena. Uvele ishintshe nje inkulumo washo wathi nasebholeni ukushiboba. Cha vele phela yini ngicacisa Mabalengwe bamfowethu ngibonga kakhulu namhlanje ngikhathele bafowethu hayi ngoba ngimxoshe ekhaya ngoba ingonyama izophumula angimxoshe ekhaya bafowethu. Inkinga yami bengathi ngisemeva mhlophe kusuka uhulumeni uBoxing South Africa ngihambela nezikole manje engithi cha ingane zakwethu wena okunene kwaGudluzungene iningi izinto ngoba bengithi fanele ngiyobheka nomphethe kaMabalengwe kwesinye isikhathi naye benendlu nayifikile ngivakashele ngoba kukude le muntu masekuhlule kanti indoda engikhombile ivele ifike iqalele ekhaya ekhaya inetheze isizeba nogqubu lwayo inethetele. Manje awutshela abantu ukuthi uyaningi kwabulawayo ngoba sewuzudlulwa amakhosi manje ngisho yathumela abantu wathi ngiyalifaka icala lakho. Hayi ngizoya Mabalengwe ukuthi ngisuke ngababhizi lokho ngibuye phesheya le fika ngivakashelwa ngabafundisi manje abafundisi bangichaza ukuthi mama bengivakashela ngoba bazi ukubuza into abayibonile ngifike kuyo kwa-Israyeli. Wayobona uJesu. Angizange ukuthi ngeke ngifunde iBhayibheli njalo kodwa ngizange ngifike sengifika ngento engeke ngafika kuyo life. Ngingapho manje abafundisi mina ngibasoli ukuthi befike kimi ekhaya ngoba ngibonile lapha nje ngikhona ayibikho isonto lengekho. Khona ngisiziyoni amaNazaretha ama-church ama-Roma ngoba isabatha nje bathi sabha isabatha bathi sabha kufana njengaseswatini nangoneke nje nephasika bahlangana endaweni eyodwa egcwele amasonto amaningi ngisho bashona kune kwalobamba
Yeah. besiyehla inkosi yamaSwati njalo ngephasika izobingelela bonke abantu abayizivakashi abenze esontweni amasonto asendaweni eyodwa mawuholwa amasonto ahlukahlukene. Ngibonile mina ngibonile ingakho ngithi abafundisi bakithi sengifisa ukuthi ngikwazi ukuthi kwesinye isikhathi masondelana nabo abantu bengadideki ngoba babe beqinisile mabefika kimi abafundisi ngoba sengeke ngafika la abamkhonza uJesu sengeke ngafika endongeni zaseJeriko ngayishayisana isimamo ngafika ngisho eGolgotha ngaphinde ngafuna ngisho ngafika ethuneni kaJesu ngaphinde ngafika ngisho lapho uAbraham khona wafanta ngume indodana yakhe wakhangile entabeni. Manje ke leyo nto leyo fana nokuthi sengifikile zobeko ngoba le ndawo indawo ejulile bafowethu ke ngibonga kakhulu kukhona indaba ezimnandi engizobuya nazo ezizokwazi lezi ndaba ukuthi nazi jabulisa sonke ama-South Africa ezizokwazi lezi ndaba zokuthi sikwazi ukuthi sonke sihlale sijabule ngoba phela umkhulu uprofessor uPresident uyathanda ukuthi ajabulise abantu. Ngibonga kakhulu King ngibonga kakhulu. Thanks a lot King. All the away from Congo. Yeah. Thanks a lot.